Sanibona ulithi CM lokhulumayo the Martinent sanamukela ku Talk Show podcast namhlanje siniphathele one of the special guest uZwide uSonkondlo kunjani bafu Asiyaphila mntaka baba unjani Hayi ngiyaphila bafu Ayisakubingelela bafo u feel comfortable you are welcome Sure mntaka baba ngiyabonga Hayi siyakamukela impela Nazo Sikhova sikamkhonto iqila abalihlabe kwaze kwashona ilanga umashesha afika kumashobani ngoba noyisa ulanga azange afike kumashobani Nazo Okay ngaphambi kokuba siqale nje ngifuna nje ukuthi ubazwise kahle ukuthi wena udume ngane yini lo dume ngayo yabo because abanye mhlambe bazobe beqala ukukuzwa yabo ngifuna ukuthi ubatshengise ukuthi kahle udume ngane awungishayele nje inkondlo nje eyodwa nje bafaka isithombe sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho ke izinkanyezi zikhazimula khona kwesinye isikhathi ngiyaye ngijubalale ezibeni semcabango ngithole sengikhathazekile ngekusasa ngibe ngumprofeti Mbumbulu ngilalelela abantu abakhuluma ngaphakathi kumina bengitshela ukuthi ngizokwehluleka kusasa imina ngedwa lapha ngizikhandela udweshi la ngaphakathi kwesinye isikhathi ngiyaye ngibone ngathi uyaphuza kuyilalele kaMama imthandazo yebo yena usephinde wenza izimanga kodwa liyashona ilanga lutha siphumelelanga ikakhulukazi thina bendle eminyama ngikhala ubusuku bonke izolo ngiyibhuquza phansi ukuphila kunzima kulezi insuku nenjabulo isihlala imzuzu emveni kwemzuzu nje ngiyaye ngijubalale ngizithole sengikwekude imicabango ngizibuza ukuthi ngani kanti ukufa kwakufanele kusiphuca abazali ngisemncane kangaka kungani kanti intshi ishona amaphuphi ingawafezanga kube yilokho nje kube nento ezodunga umqondo umvuka wendulo kube yilokho nje kube nento ezodunga umqondo umvuka wendulo imizwilili amaphimba abantu abaculayo nihlabelela kamnani sengathani nasica ngibona inkinga kunini lobhlungu okuthiwa impilo bungishaya mina abantu bebhekile ngoba ngizwa amazwi abantu abalokhu bekhuluma lapha ekhanda lami omunye umele ingxenye yokulunga kanti omunye uphikisana nami uthi angiphambane nakho ukulunga lolu size ngilithwele lagcine selungiphoqa ukuthi ngize ngithwale ngezinto ebengafanele ngithwale ngazo sengifana nombulalo bezama ukuzitakula kulenkinga bekuyona lapho wangibulalela khona inhlupheko sekusela amaconsi egazi wona nje yazoshiya ufakazi bokuthi ngike ngaphila kamhlaba ngakhokha ngomphefumulo wami nangezithukuthuku zami nje ngiphila kamhlaba sengikhathe ukulinda isitimela singabuyi kuloku kuthiwa indoda ayikhali indoda ifela ngaphakathi ungami nesandla sendoda empilweni yami lokho kwangenza ngaphuthwa ezinye zezifundiso zempilo kuloku kuthiwa indoda ayikhali indoda ifela ngaphakathi sengize ngaphelela nawo umoya ukulokhu ngicwila kulezi inyembezi ngazo ngicwila ngazo ngigwiliza mhlawumbe isomlulo sokuthulisa lo muntu ongaphakathi kumina intambo nomfokashayo uPatrick wazikhunga ngentambo emveni kokubathulisa amanye amadoda ebefa ngaphakathi baqinisile abadala uma bethi indle egage yanetha ngani ngoba bengathi ungathula ngempela moya wami uyekela ukutshela abantu ukuthi uyaphila ube uzazi kahle ukuthi uyafa ngaphakathi ngiyazi usuyanqena nokuthandaza wenqena ukuthi mhlawumbe yokukhuluma nomuntu okuzwayo bengakuphenduli ngoba umubikela abantu udaba lakhe indaba yakho bayithamunda ngawe emateksini ezitimeleni ngisho nakhona emabandleni webaba kanti wafelani wena kanti ubungafelanga izono zethu ezizenza kwamhlaba kanti ubungathanga uzosiphatha kahle njengosana ngiyinkonko nje ngashiwo ubaba manje ngiseli nomama manje ngisibona isidingo sokuba indoda ngoba kuzothiwa ngingakhali ngifele ngaphakathi yemadoda akhulumani ngoba ukuhlula amadoda kuyabikwa sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho ke izinkanyezi zikhazimula khona Hayi udeserve a round of applause hayi yeah uyishayile igama layo indoda ayikhali yes indoda ayikhali yangithinta mfoka baba ithini into kungani ubhalele inkondlo mfoka baba kushuthi lenkondlo ngayibhaliswa indlela abantu besilisa asibaphatheka ngayo noma sebepintsheke ngayo kulesi sikhathi samanje so kwaba ukuthi ke uma ngabe uyabheka izinto ezenzakalile
after lokho umuntu ugcine seyikhunga ngentambo yeah so sekuyinjwayelo nje ilento yokuthi indoda ayikhali yes kuthiwa indoda ayikhali yes ilento yokuthi kuthiwa hey indoda ayikhali indoda ifela ngaphakathi kanti ziningi inkinga iziningi into ezikudlayo ngaphakathi ongabe uyakhuluma kodwa lesi sisho siyasicindezela hayi ngiyakuzwa mfoka baba ngiyakuzwa njalo Zwide sonkondlo hayi sonkondlo yes hayi nosekhaya uzwile kahle ukuthi kahle udume ngani bethe muphi ushukela nazo ngiyacaba abantu abaningi ke sonkondlo bawazi ngozwide usonkondlo awuke ubane kahle igama lakho la ngempela kushuthi igama lami la ngempela umusa wakwaMayisela uMayisela umbhucuka Siwelwa nyenyela inkomo zikaMlandakazi washiya amakhosi amabili shuthi isibongo lesi isibongo sakubo kaMama so umama ungowaseMpumalanga eShabalala esigodini sakhona eShabalala yeSenyustand then ke ubaba ke ungowaseNdwetwe eThekwini emzokhula okay ukhulele kuphi kushuthi ukukhula kwami ngikhulele khona la eSoweto eSneak Park so ngumuntu wakhona nje eSneak Park Soweto nje yonke mhlambe iyangazi Sneak Park deep Soweto ngeke ngithi deep Soweto kodwa iseceleni nje kweSoweto uma bebala bathi iseceleni kweSoweto yizeke ke mina ngithatha iziSoweto because seduze namakasi amaningi futhi aziwayo oDobsonville oZola kanjalo primary yakho yenzele khona eSneak Park kushuthi i-primary yami ngayenzela la eDobsonville Extension 3 Hector Peterson Primary School so ila ngafunda khona amabanga aphansi then waqhubeka ngaqhubeka ngazi ngazulu kuze ngizofunda eDr BW Vilakazi eZola 3 nokuyilapho ke ngiqede khona isikole and mangikhumbula kahle because I think sifunde isikole esisodwa mina now like during your school days ubungazenza inkondlo yini lena mhlambe ekwenza ukuthi wenze inkondlo uthi ngiqale mhlambe ngilungise ekuthenini bengizenza kodwa benginganalo ugqozi ukuthi mhlambe ngingama phambi kwabantu ngifike ngibathulele into engiyiphethe so into eyangigqugquzela kushuthi kwakunomeme kwakuthiwa umeme mashinini there was i competition ye AFBOB poetry so wabona kushuthi ngangumuntu nje ojwayele ukubhala mangabe nje incwadi yesikole mhlambe exercise let's say exercise le life science or exercise le physical science ngangibhala noma ikuphi so if ever yafika ipoem ngaleso sikhathi ngibhala la ngibhala khona so wabona uma emakha incwadi ukuthi hayibo kanti lo muntu nje wenza izinto enje uthi ngimintroducele into enje so uthe my introducer kimi ngangena kwi competition ye AFBOB poetry ngaqala nje mangiloku ngisenda ama poem ngiloku ngithola imali ngithola imali kanjalo so wabona ukuthi lento kahle kimi ngiyayithanda wayazisa abantu besikolo ngagcine sengiyenze yasemi and kwaqala nini lokho mhlawumbe unyaka mawungathi uyakhumbula noma ibanga obukulo lapho ngiyacabanga ukuthi kwaku 2016 uphela 2017 between 2016 2017 ubusuphela u2016 kahle so the whole 2017 bese ngiunderstand ukuthi ipoem kahle into enjani nokuthi ngiyethula kanjani ebantwini then ibanga obukulo ngaleso sikhathi ngiyacabanga ukuthi benga grade 11 grade 11 grade 11 Okay. Sesisuke sajumpa kakhulu ke kodwa bengisafuna ungichazela ukuthi uthema then matriculate khona eDoctor. Yes, ngimatriculate khona eDoctor. Okay, then bonganazo mhlambe ifiso zokuthi ufede your studies o mhlambe noma ufuna ukuyosebenza zazithina mhlambe inhlelo zakho zazime kanjani?
Mhlambe izinhlelo zami kwakuwukuthi mhlambe ngiyosebenza emine because Okay. yeah nginalo uthando lemine agriculture kanje izinto ezinjengokuthi mhlambe amafamu uzokulusa zokutshala izinto kahle kahle engangiyithanda leso sikhathi kwasho ukuthi ke uNkulunkulu kwambulela into wena ungazi ukuthi uzokwambulela yona uhlelile wena leso sikhathi leso so kwaba njalo nje. Okay. Yeah, So you've never failed at your studies kahle kahle. I've never. Okay. Yeah. Okay, no, ngiyakuzwa. Then angikaze ngizwe umention ukuthi unabo mhlawumbe abafowenu mhlawumbe noma odadewenu abakulandelayo. Like ime kanjani, how is your structure like in terms of family, like unabo mhlawumbe abakulandelayo noma ababhuti abadala? Angikaze ngikuzwe lokho even na ku social media noma uposter next nje noma mhlawumbe kuma wakho uwe nje wedwa nje. So uzinyobulala kwi-oledi kuyi-time asibawu 2. Okay. So ukhona umdala kwi-time. So yeah esikhathini esiningi vele nguzinyobulala. Okay. Yeah. Okay. And then ilife yakho njengoba usho ukuthi you've never failed at your studies. What did you do then? Like what is it that oyele waqhubeka ngayo ke after matric? Let me just say like life after high school. Life after high school ngathi nje ngaba nenhlanhla nje mangiqeda isikole kwasho ukuthi ke ngenxa yokuthi ngoba ngenza ipoetry yabo so yahambiselana nakuthi ke beyithanda ipoetry uma beyithanda bangicela ukuthi angizolokhuza angizo-act e-theatre. So sahamba saye Soweto theatre safike sa-acta incwadi ngiyakhumbula incwadi mangabe uyayikhumbula ubhuku lwamanqe. Yeah, ubhuku lwamanqe. Senza ubhuku lwamanqe theatre sithe masiqeda ukwenza ubhuku lwamanqe sabe sisiqhubeka nezinye futhi incwadi zama grade 12. So yaqala lapho kahle kahle into yokuthi ngi-act nani kusho ukuthi kahle kahle acting kwakuyinto engike ngayenza ngaphambilini kwasho ukuthi ngangakabi naso isithombe sokuthi kahle kahle as an actor kufanele ngiyenze kanjani ngibe umuntu onjani izinto ezinjengalezo till ke ngahlangana nodadewethu nabafowethu ngaqale ngafunda ke lapho ukuthi izinto ezinje zenziwa kanje izinto ezinje zenziwa kanje. So life after matric ibe yilokho nje ngathola isandla sokuthi mhlambe singisiza ukuthi ngiqhubeke nalento engisuke ngiyenza manje. Okay. Yeah. Okay. No ngozwa kahle. And then unyaka kwakubani lapho mhlambe? Unyaka ngiyacabanga ukuthi kwaku 2019 2020. Sekuzosondela iCovid because ngiyakhumbula ngeCovid asikwazanga ukuthi siqhubeke noku-actor nokuqhubeka nezincwadi ukuthi si-actele izingane because siye safika ekuthenini izwe emele livalwe izinto ezinjengalezo. So kwakosa ukuthi kumele silinde kuze kuvule after ukuvula kwezwe bese siyaqhubeka futhi nomsebenzi lo besiwenza. Okay. Speaking of that, like it affects kanjani ngicabanga ukuthi ukuvala kwezwe i-pandemic le esiye saba nayo. Yeah, kushuthi like cook affecte kanjani mhlambe career yakho njengoba uchaza ukuthi I think it was one of those stepping stones ukuthi wawuthola opportunity ukuthi uact yabona like ukeep even there's this thing of fear of unknown. Yeah. That we need to fight at times. So like it affects kanjani ukuvala kwezwe i-COVID like i-COVID iyaphazamisa izinto eziningi mfo. Yeah, i-COVID isiphazamisile kodwa isenze sabona ukuthi kahle kahle sifuna ukwenzani kanti futhi simepi nalento esisuke siyenza. So angeke ngithi ingiphazamisile kakhulu ekuthenini ngifunde lento engiyenzayo but ingiphazamisile ekuthenini kwakufanele ngiyo performer for ishashalaza ngizange ngikwazi ukuthi ngiyo performer because of iCovid. Ama performances amaningi kahle kahle ila khona aphazamiseka khona kwakufanele abe maningi khona. Yeah, so kwaba yilokho nje ekwaphazamisa ngeCovid. So okuningi ngakufunda khona kwiCovid because
nginayo inkondlo ethi isiyaphela eAfrica Oh. ichaza ngezinto ezenzeka engazibona During nami COVID. zenzeka during iCovid yeah Kombe sibe ne-COVID isikhathi esinganani 3 years ne? yeah sibe neCovid 3 years 3 years wonke Oh, yeah. yeah Kunje almost 3 the years whole 3 yonke years. wena wenza ilutho. ngeke ngithi angenzi lutho kodwa kube nzima kwezinye indawo ukuthi asiyoperforma as singabantu esiperformela iningi yabo mangabe uperformela isikole kunendlela owenza ngayo kunendlela ekufanele abantwana bavikeleke izinto ezinjengalezo Ufakele ama-mask. kube nama mask izinto ezinjengalezo so izona zinto ezazi challenge kwenye indawo yeah so nanesikhathi kufanele sihlala ngithi uyazi ukuthi kwangafanele sihlale ezabantu abaningi esikhatheni esiningi yeah because ngiyenze ukuthi ukhona osuke nayo ngaleso sikhathi uzotheleleka abantu bese bayagula ke bese kuba inkinga yeah Yeah, iCovid islimazile impela bafa. Islimazile and I think abantu abaningi like baphelelwe imisebenzi. Abantu abaningi iCovid nje it was really a pandemic. yeah Emoshile impela. kwasiphazamisa ngoba abantu abaningi nje babengayilindelanga futhi abantu abaningi babenganawo umqondo ukuthi izokuyenzeka into enjengale kwakuthiwe 21 days mawukhumbula kahle so kuthe mase kuqhubeka akusasi 21 days seku ama levels yeah ileyo nto le yasikhubaza kakhulu as yeah iyona into yasikhubaza kakhulu ezabantu ekuthela abantu abaningi esiperformela abantu sibone nama artist emacha lapha yangaleza ekhathi ekhala ngokuthi ayikuyabheda yeah so into engicabanga ukuthi eyayenza ukuthi ama artist etoyitoye futhi vezi ikhalo zawo ngiyacabanga ukuthi kwakuwukuthi awasakwazi ukuthi ayoperformela abantu as ama artist amaningi athola imali through ama gig through ama performance kanjalo so iyaphazamisa kakhulu le nto leyo ngoba uma uzothatha ukubheka ama artist amaningi adependele kwi performance so if ever yiki performance kuba nzima there is ukuthi no income kuba nzima as an artist vele no uqinisile lapho because I think there was a musician that once said this ukuthi they make money through gigs kahle a lot of money comes from gigs apart from le mali lebayithola on that particular song mhlambe ama streams and stuff but imali eningi bayithola kuma royalties ama royalties yes but imali eningi nje that makes a difference because abanye bacharge about 25k 15 so yabona they make a lot of money through ama gigs so and uthola ukuthi ngosuku uperforma ka u3 noma ka u4 so leo mo abuyibala as u25 imali eningi kakhulu it's a lot of money ngoba no 70k so yangithola 70k at home lo 70k loyo awumtimes ka 75 actually yeah 75 noma 70 awumtimes ka i4 It's like now ama artists enzimala ngithi kunama election yes they are making a lot of money so they are being booked baqashwa ngapha nangapha yes ngapha nangapha they are being booked so ucabange ke ukuthi ke if ever kufika into enjengo covid iyaphazamisa leyo nto le iyaphazamisa artist because ubusuhlelile and kunabantu bakhokhelayo ukuthi abafike ukuthi bezobuka mhlambe noma bezosebenza kanye nawe so as an artist kunabantu osebenza nabo ngithi so kulabo bantu osebenza nabo uzofanele bonke ubabhekele ngendlela obabhekela ngayo so kubalekile ukuthi ke as an artist sibe nendlela yokuadapt to isimo mhlambe siseselapho nje wena ungathini ku government ukuthi mhlawumbe abhekelela ama artists ezimweni ezinjalo ngoba phela ziyanilimaza kakhulu uma senithola ukuthi senihlezi yanisakhona ukwenza ama performances zenu akusena income nje engenayo ngezimo ezithileke ezixakile ezweni into engathanda nje ukuyidlulisa mina ku government ukuthi kube kuya ngami kube kuya ngendlela mhlambe as an artist mina ngicabanga ukuthi kumele kuye ngayo ngiyacabanga ukuthi indawo nendawo kufanele kwazi ukuthi kunabantu abayiligugu khona njengokuthi amakhansela nama lokhuza konje yini kuthiwa ama ward J abantu abaphethe yes ibona abantu ekufanele bazi talent lendawo ukuthi likangakanani mangabe kunama rally kanje njengoba mhlambe iMK izobikhona la
Yeah. izobe ikhona la Orlando. Orlando Stadium. Into enjengaleyo iyamsiza umuntu ukuthi elevate. So ama open mics ayadingeka mhlawumbe ngaleso sikhathi lesi ekseni mayizoqala baqale banikeze lo mfutho lo. So kimi i-message yami to government ukuthi ama committee noma ama council awazi ukuthi indawo yakhona ama artist yakhona asebenza kanjani futhi ama artist awungakhi kuleyo ndawo le. Yeah. So iyona into ebalekile le ukuthi iyenze. Okay and uvaccinated Yeah. Nga vaccinate because kwakuphoqa ukuthi ngivaccinate. Kwakuphoqa. Yeah, kwakuphoqa ukuthi ngivaccinate because ngangisebenza vele ngabantu abaningi so kumele ngivaccinate ukuze yabo. Okay so slow it down ukuthi iCovid slow it down ukuthi uphume ube more outside hayi ukuthi stop it like completely ukuthi awusaphumi awusakwazi ukuthi uyoperformela abantu. Yeah, ivale ekuthenini kumele ngiyoperformela abantu but as an individual or as an artist mhlambe ngaleso sikhathi ngifunde izinto eziningi ngale craft le ngisuke ngiyenza. So ngikwazile ukufunda ukuthi ezinye izinto uma uzideliver ngendlela vele ekusuke ekukhulunywa ngayo endaweni noma izinto enjengale. So izinto eziningi ngalesa sikhathi seCovid ngiz-understandile. So hence that's why kube kwaphuma ama-artist amaningi ngeCovid. Kwenziwa ama-video, kwatrendwa ama-TikTok yaqale yaye. Yeah, so ila khona izinto eziqale zenzeka khona ngoba umuntu ayi-understanda. Ngiyacabanga ukuthi esikhathini esiningi futhi iyasiza ama-artist amaningi ukuthi understand ukuthi enzani kahle kahle. Yeah. Because esikhathini esiningi mangabe ngise kuyi-performance, let's say ngikuyi-performance njalo. Kukhona la nginga-understand khona ukuthi umsebenzi wami uphelelaphi, you understand? Yeah, so izinto enjengalezo zisizile ukuthi wena uyihlole wena as an artist. Self introspection. Yeah. Okay, no sense. So kahle when did you become a poet? Because from what I've heard the first minute after you got out of school you went to acting and then when did the poet part came? The poet part came in 20. Like ukuthi uyithathe serious. Yes, you were doing it at school. You were doing it, but you became more. I think so you after you have completed school ukuthi kahle I discovered then ukuthi you are a poet. That's when I seen a lot of your stuff like trending with TikTok, Facebook, YouTube, you see and stuff. Yeah, so ukuba serious kakhulu ngaqala 2018 sengiqeda isikole. It was the time sikwi career expo eBoston. So lapha into eyenzeka kwakukhona nje abantu bakwa Boston o DJ Fresh o Mo Flavor. So into eyenzeka lapha ukuthi badansa abanye babedansa izikole khala ingoma bekhombisa ama talent abo njengomuntu owayehleli eze kwi career expo ngangacabanga ukuthi ngiyoke ngibizwe ngilethwe phambili ukuthi ngizosho ipoem. Kwasho ukuthi ke uNatasha kukhona intombazane okuthiwa uNatasha Nkosi engangifunda naye wahamba waya phambili without ukunginothisa mina ukuthi ngizotshela abantu ukuthi wenza into enje kanje. Mayefika lapha wafika wabatshela ukuthi uZwide wenza into enje kanje wenza ipoetry. So ngicela simnikeze islot mhlambe u5 minutes or 2 minutes. Bangibiza nje ngihleli mina ngilindele ukuthi mhlambe sizofundisa ngalezo zinto lezo esuke sizofundiswa ngazo. Let's say icareer yakho usuke uyikhetha ngalezo sikhathi lezo. So uma ngifika lapha phambili kwathiwa ngenza into enjalo. Ngafika nami ngenza into enjalo ke bayithanda abantu ngabona ukuthi kahle lento le izongisiza ukuthi ngiloku ngiqhubeka njalo ngiloku ngivuselela till kuze kufike namhlanje. Okay and iyeleya ukuba like a poet, like did it change your lifestyle or like your life as a whole? Like did it ever change you or like you stayed the same till now you're still the same person? Mhlambe mawuthi change my lifestyle or mhlambe uchaza ukuthi indlela esengitreata ngayo abantu noma indlela engangingayo
ngaleso sikhathi ngiyiyo manje ngichaza lokho engasho ukuthi bavu ayikho into eshintshile ngami okay yeah makufanele ngenze ipoem kumele ngenze ipoem uma kufanele ngibe yimina ngiba yimina so angiboni ukuthi kufanele ngize ngishintshe ubumina ukuze mhlambe uzubone ngathi kukhona into engcono engiyenzayo yeah mina kufanele ungibuke ngendlela ongibuka ngayo mina maso uthi wena kimi angenza inkondlo ila khona ke sengena khona ke sengenza inkondlo na uyabona ukuthi I'm a different character to i character ohlezi uyibona yeah injalo nje okay Bafo I just want to know like duration yakho or like how long have you been doing like poetry like manje if like you could just let us know that from now ngiyacabanga ukuthi sengino 5 years manje 5 years yeah sengino 5 years and ezibhayi izinto engizifundile ngepoetry okay kulo 5 years lo okay and yini mhlambe ufuna uyi-achieve mhlambe like yeah like yini le ufuna ukuyi-achieve by ukwenza poetry that you feel like you know what I still need to get this you see I need to work hard up until ngithola lento le because hayi ngiyazi ungafaki imali because bonke bathanda ukuthi imali ukubona ukuthi hayi ngifuna imali ngiyenzela imali because no music vele baba like no you know what ngifuna imali so what is it mhlambe leyo wena ufuna ukuyi-achieve ukwenza poetry wena ngipoetry ukuqala nje into engifuna ukuthi yenzeke mhlambe izoyenzeka mhlambe in 2 years coming ngifuna ukuthi ipoetry ibe sezingeni cishe lika Maskandi kanje okay yeah mangathi uyabheka uMaskandi unesikhathi la ukhipha khona ngoDecember uphinde ukhiphe futhi ngoGudi so ngaso sonke isikhathi kushuthi uma uzolalela ingoma zaka Maskandi uthola ukuthi mhlawumbe uyilalele ngoJune uphinde uyilalele ngoDecember usuyazi ukuthi iartist elikanje lisebenze kanjani angazi noma uya understand so into engizama ukuyichaza ukuthi if ever singama poet uma singakhipha ama album ngendlela amanye ama artist omculo o amanye ama artist enza ngayo ngiyacabanga ukuthi singaba sezingeni elihloniphekile futhi nendlela esibukwa ngayo ingaba more than eminye imikhakha yama like ye entertainment eyenzakalayo yeah okay because I think umuntu ongathi nje ozenzayo nayo inkondlo futhi mhlambe owenza the way ochaza ngakho I think uzama uchofu yamasi yeah uzama uchofu yeah inkabe leya hey like kube kanjalo ngathi kungaba like I wouldn't say ukuthi like mhlambe bafane naye but to the standard lesa kuso mhlambe nibe on that level like most like any other like entertainment like industry so yeah ikahle kahle into engizama ukuyichaza ukuthi unyaka nonyaka kufanele sikhombise ukuthi senzani kungabe ukuthi mangikhipha ngizokhipha ipoem e1 abantu bayithanda unyaka wonke so into engizama ukuyisho ukuthi mangabe ngikhipha angikhiphe ngoGudi umuntu ozosuka eGoli ekhaya ngoGudi mhlambe kuyenze ukuthi bangidlale eTexini engilalele mhlambe lawo mapoem awu3 awu4 mhlambe azomnikeza ithemba la lento ayakuyo noma la lento afuna ukuyiachieve la yakhona okay coming futhi ke makuzophela unyaka ngoDecember ngisummarize unyaka ukuthi usiphathe kanjani unyaka ngendlela yealbum mhlambe ngiyayikhipha ngoDecember futhi uma ngiyikhipha ngoDecember abantu bayithokozele leyo album le next year ngiyenza kanjalo ukuze like kungabe ukuthi kukhona la sisalela khona ezama artists because ama artists amaningi uma uthatha ukubheka if ever uyakhipha manje abantu bangayithokozeli leyo nto le uphelelwa amandla kanti la khona fanele abone khona ukuthi lento le ngayenze ndingenzeka ngendlela engicabanga ngayo ngaleso sikhathi so into engizama ukuyachieve ukuthi ipoem ibe sezingeni lomculo because ibe sezingeni lomculo because uma ngathi uthatha ukubheka uma sifika mhlambe esigodlweni yabo uma sifika siyathakazela mhlambe masithakazelela inkosi o masithakazelele mhlambe umuntu osuke ephezulu ngaleso sikhathi
ziyadingeka inkondla ngithi ngaleso sikhathi leso so into ethi ayibe ukufanana nomculo isummary yayo yonke into ipoem yayo yonke into esukuyenzeka ngaleso sikhathi lesi so ngiyafisa ukuthi mhlambe ize ifike kulelo zinga lelo yini mhlambe ubelievele ukuthi noma mhlambe oyidingayo mhlambe ukuthi ingase noma eshodayo ukuthi ifike lapho because I think inkondlo zakho they are way too good ukuthi dizingafika lapho but yini le mhlambe eshodayo mhlambe lo feel ngathi mhlambe uyayidinga or whatsoever because abaningi bazokhala ukuthi i-marketing yabo or like it distributor and stuff like that so wena yini mhlambe obona ngathi iyashoda ku poetry ayimbuzo wakho bafu kodwa into engibona ukuthi iyashoda kakhulu ukuthi abanye abantu abayi-understand poetry ngendlela thina esisuke si-understanda ngayo mhlawumbe ngingakwenzela inkondlo manje uyithande uthande nanendlela engisuka ngenza ngayo let's say ngithi lo moya wothanda umakhaza sithanda ungenza ngicabange wena uma umoyizela empeleni sithanda sami ngikufanisa nenkanyezi muhle emakushona ilanga makuvela inyanga uyabona ukuthi kwesinye isikhathi indlela engisuke ngirhyme ngayo wena uyayithanda leyo ndlela leyo without understanding into engisuke ngiyisho ngaleso sikhathi I remember bengise last year bengisesikoleni ekuthiwa yi-Eldorado Park eCliptown lapha kugcwele amakhaladi bro kugcwele amakhaladi lapha khaladi so bushaya inkondlo ushaya isizulu namakhaladi mfethu and into yangithokozisa kakhulu ukuthi angazi noma bayizwa lento engangisho kodwa yabo kodwa la ngisuke mhlambe ngisuke ngazi ukuthi okay le line leli mangizolishaya ngazi vele ukuthi kukhona ozosho something bayenza ngendlela vele ngiexpecte ngayo so iyangichaza leyo nto leyo yazi yafika ekuthenini kushuthi lento le abanye abantu mhlambe abayi understand abanye baye understand so ngokwami ukubona ngifuna ukuthi abantu ba-understand i-poetry as ba-understand umculo into efunakala yileyo okay bafo sase lapho nje ukhuluma ukuthi bose Eldorado you've been winning ama-competition was it a school competition that you won khona la khona ngakubona khona uphethe imali ngithi usonkondla uzofika naendlini lemali ayiwasho ukuthi hayiphela ubafu ngiyamazi le mali ayiwinile sophethe lama-check alabantu bebhola lawa makhulu kushuthi into eyenzeka lapha ngangibiziwe as i-artist yasekasa bayaziwe but bafusha kunomunye umusisi kahle kahle kuthiwa uDisebo yabo uyenza izinto shuthi ama program okusiza umphakathi ngama drugs izinto enjengalezo so i-rehab kanje so babe ne competition as inhlangano nezinhlangano zendawo ngendawo mhlawumbe i-region yala ini kuthiwa mhlawumbe i-region yala eGauteng ibikuphi asiqala ibise Deep Kloof zone 1 okay so uma ke ngibiza uyangitshela ukuthi mfokazwide kushuthi kunento kanje ngizwile kuthiwa wenza ipoem so kuzobe kune competition kuzobe kunomculo kuzobe kune acting kuzobe kune dance kuzobe kune poetry so njengomuntu uvele esakhelene naye as ilokhuza eSneak Park so bengifisa ukuthi siyobakhombisa as i-region yethu ukuthi siphethe poetry siphethe music so wayeza usisi wangichazela ngendlela ekufanele kwenziwe ngayo ngasondela ke nami so mangifika lapha ngafike ngababona abafethu beperforma uhamba wedwa ayingabuka ukuthi ukhompisa nabantu abayengakhe mhlambe nje mangabe uyakhumbula amalokhuza imbangi zami mhlambe besu 10 to 15 sasu 10 to 15 so ukhumbula ukuthi njoba su 10 to 15 kunabantu abenza ipoetry ngesilungu kunabanye abenza ipoetry ngesuthi izinto enjengalezo so mina ayingaba nalento yokuthi okay angizobayeka vele benze lento abayenzayo vele nawe uyazi uma uphethe into emnandi vele angeke uhlale uma uphethe ushuni nje ubuke understand so nami ngathula ngabuka ngalalela into esukishiwo ngaleso sikhathi leso
as artist nami ngihlezi ngicabanga phela mina ngisho noma ikuphi ngihlezi ngicabanga nje elinyisu ngaleso sikhathi so mangilo ngiyibheka iperformance engiyabona ukuthi hey okay kukhona izinto ezishodayo la Okay. yabo kushoda ukuthi iartist ligcwala istage so kumele ngiyeke ushaya analysis yakho nje wena yeah so mangiloku ngianalyze ngiyabona amanye ama-artist awakwenzi lokho okay namatha athi ngikwenze ngoba ilokhuza ijudge njoba lihleli lapha alizange kuzoba ukuthi ngizothula ipoem kuphela lizoba ukuthi leyo poem ngiyithula kanjani and ngenzani ukuze ngaccommodate abantu abasuke bengibukele ngaleso sikhathi leso so kwaba njalo nje and esikhathini esiningi awusho mhlawumbe usuke ukwenza like on purpose ukuthi ugqoke because i-attire yakho even like suke kuyezulu like unokufaka like imvunulo yeah hayi imvunulo hayi like ufaka i-attire ezulu into engiyishoyo like angazi oh yeah so indlela mina engigqoka ngayo mhlawumbe indlela mhlawumbe yeah like urepresenta ngayo mina ngibona uphethe ucansi yes uphethe nocansi ucansi noma icansi asilungiseli le because kuzothiwa ukuthi ucansi manje kuzothiwa yeah so manje njoba ngihlezi ngiphethe icansi nesuitcase so yona uphetheni hayi kahleni uphethe ucansi yeah so iyona ndlela engisuke ngizethula ngayo mangiphambi kwabantu so indlela osuku ungibuka ngayo ngaleso sikhathi leso uyayibona ukuthi lento ngizoyisho according to i-attire yami ngaleso sikhathi leso angithi into engisho yeah so yeah ine purpose leyo attire yeah okay like usuku uyipresenta kanjalo kubani yeah so if ever mhlawumbe uhlangana nami endleleni ngiphethe icansi ngiphethe suitcase ngigqoka ileda leshisayo lengenza ukuthi ngijuluke manje so usuke wazi ukuthi ngiyoperforma lapho okay yeah usuke wazi ukuthi hayi uya kwi-performance maka kanjani okay and then wazizwa kanjani because uposition bani aphuma u1 position 1 yes asikho isikhathi sokuhluleka bafo asikho isikhathi sokuhluleka mfowethu azange uqale emanzini nje lapha Snake Park uthi yowina amanza pink azange wasebenzisa yazi mfowethu umthandazo mfowethu ungenye into mfowethu unamandla umthandazo because manje ngingazitshela ukuthi ngizohamba kahle ngiphindele emuva kusho ukuthi ke ingenzeki leyo nto leyo but ngumthandazo mfethu ziningi izinto ezaqaqeka yabo nami engathi mangizikhulekela mhlambe angizange ngilinde ngisho isikhathi eside uma ngiyikhulekela kushuthi uma uphuma uqala uthandaza yangiqale ngithandaza uma ngizofika endaweni ngiyathandaza ukuthi ngeke ubone ukuthi iyathandaza le athi le mangisuke ngithulile uwazi ukuthi ha nje obethulile nje eyedwa ngaleso sikhathi uyakhuluma usuke ekhuluma yedwa uyathandaza ukuthi hey mfethu uyazi ukuthi ngiphuma phela uyasazi isimo sami so njoba ngila ngifuna ukubadudula abantu and leyo nto le inginikeza ithemba mangisuke ngisendaweni ekuthenini mhlambe i-competition high yabo because unokufika uthole vele ama big guns yabo now i big gun now uthi athi ngikhiphe lezi zinto zami yabo but umkhuleko mfethu hayi mfethu hey upower mfethu awukho umuntu njengalo mkhuleko mfethu yo uyasiza okay so kwakwenza ukuthi uzizwe kanjani ukuthi mhlambe uthole imali ngenxa yetalente lakho noma yento oyenzayo uyithanda like cause most people basebenza we've got so many people like I think 80% of the people that are working they're getting paid doing something that they don't love at all yeah you see? That's true But when you got paid doing something that you love you see you're one of those special people so like how did that like make you feel like uzizwa kanjani afterwards kahle kahle umbuzo uyele ekuthenini mangabe ngisuke ngiperforma ngizothola imali ngizizwa kanjani ngalokho uzizwa kanjani uthola imali vele uma ngithola imali angizange ngibe nalento ukuthi ngihappy for imali no okay ngaba happy uma ngithola ilokhuzi response yabantu audience ngaleso sikhathi into engenza ukuthi ngibe happy because
if ever uzo understand into engisuke ngisho ngaleso sikhathi leso and leyo nto le uthatha uthola ukuthi leyo nto le mina ngithathe mhlambe i3 months noma u6 months ukuthi ngiyibeke njengoba uyizwa wena so iyangijabulisa leyo nto le because ingenza ngibona ukuthi ngiya improve imali ubonus kimi mfowethu because kuyenze ukuthi ngiyafika let's say wena ufuna ipoem ngaleso sikhathi leso awunayo imali and lento kimi ngaphakathi so if ngiyethulela wena iyafana nokuthi ngihlezi endlini ngiyayiperforma or ngiyapractice uyisibuko sami wena njengoba ungiphendula kanje unginikeza ugqozi lokuthi angiqhubeke ngoba uyayiunderstand lento engisuke ngiyisho and uyayibona ngesithombe uyazakhela isithombe ngaleso sikhathi so ukubona abantu beresponda to lento engiyishoyo iyengenza ukuthi ngigqugquzeleke imali angisho kodwa ukuthi ngingangiphi imali ngisele hayi bafike sakuphi ngijabulisa kakhulu wena ukuthi lo mlayezo osukuletha kubantu ngaleso sikhathi ufinyelele ngaso sonke isikhathi so uma ngithi iyangithokozisa lento engisuke ngiyisho uyabona uma ngabe mhlawumbe ipoem nepoem engiyenzayo angikhumbuli ngishaya ipoem kube ukuthi ngingayitholi iresponse right yabo yizeke abantu mhlawumbe bengangifihlela ukuthi khona la ngibheda khona but indlela abasuke ba-understanda ngayo kunezinto abantu aba-understanda mina ngisuke ngiyibhalele kumina kuphela uyabo uma ngizothi mhlawumbe njengeline elithi sengifana nombulalo bezama ukuzidakula kule nkinga bekuyona uma ngalichaza nje ngamafuphi umuntu osuke efuna ukuthwala ngaleso sikhathi leso uthwala ngoba uhluphekile ngithi so njobe ehluphekile uzama ukuzidakula kule nhlupheko but usezifaka kwenye so usefana nombulali obezama ukuzisusa yena so into nje ebuyithi ayibe njalo so iyona nto engenza ukuthi ngigqugquzeleke kakhulu uma ngabe ngibona umuntu eunderstand into engisuke ngiyibhalile and eunderstand ngendlela engisuke ngiyicabangile mina bafo ake ngikubuze la kudala besazi ukuthi enkondlweni kunalomqondo lo ocashile usonkondla kwazi ukuveza emphakathini mhlawumbe abantu bebengawazi noma let's say mhlawumbe sikhuluma ngenkosi usonkondlo kuphela okwazi ukutshela inkosi izinto ezenzayo ezimbi noma ezinhle like nje mhlawumbe ithi inkondlo wena olale nomfazi wasekuthini mina ngeke ngikwazi ukisho lento kwinkosi yabo mhlambe ke kulesikhathi samanje isenzeka leyo nto le muzobheka nje izibongo ikaShaka ziningi izinto ezivela ezibongweni ikaShaka azenzile sesibuka nje izibongweni umbuzo usekuthenini ngiyakwazi ukwethula umqondo ofihlekile uveze kubantu ngalowo muntu osukukhuluma ngaye for example inkosi yenzeka futhi namanje isenzeka leyo nto leyo ukuthi kube nomqondo ofihlekile uunderstand wena njengoba ulapho ngaleso sikhathi leso mhlambe ngingasho ukuthi ngithi mhlambe sithandwa sami wena mangithi sithandwa sami wena uzoyicabangela umuntu wesimama ngaleso sikhathi leso kanti awazi ukuthi ngisuke ngikhuleka ngikhuluma noNkulunkulu ngaleso sikhathi but angikhulumi naye ngendlela ukuthi ngikhuluma naye ngendlela ejwayelekile futhi ehloniphekile ngiyakwazi kumshela ngikhulume naye nje ngimshele nje njengoba ngishela intombi ubunkondloza ngibe ngikondloza angithi ngaleso sikhathi leso umqondo usuku usekuthenini uzoyi-understanda ngendlela yena lo muntu lo engimethulela ngayo so uma ngizothi mhlambe ngithi kukhona iline engalifihla elithi uRicky umuzi wendlovu waqoqa ukotini kanti akaboni ngisho sefaka intambo eyitshela ukuthi uthayi ethulungiselela ukuyofeza impumelelo yakhe so lapho kukhona ukotini mangabu uyazi ukotini vele ukhanda izinto eziningi so intambo ingxenye yokotini so mangisho kanjalo so ifihlekile but wena njengomuntu osuku understand ukuthi ngikhuluma ngani usuyazi vele because kuyenze ukuthi ngizoperformela izingane BC mhlawumbe uma ngiperformela ingane encane kukhona izinto engingafanele ngizisho directly so kumele ngisebenzise umqondo waleso sikhathi leso so into ethi ayibe njalo kukhona imiqondo efihliwe kukhona imiqondo esobala
Mangizwa futhi mawukhuluma like into sokuyithokozela kakhulu like mawuphumile wenza inkondlo i-response yabantu. Yeah. So iyona mhlambe lento leyo kunika ugqozi ukuthi like uqhubeka like ubhala inkondlo is the own mhlambe kukhona okunye mhlambe ukugqugquzelayo. Into engenza ukuthi ngigqugquzele kakhulu ukuthi kukhona izimpilo zabantu engisengishintshile mina. Yize ngekwazi wena. Kodwa kukhona abantu abathi njalo mangabe besibhalela noma besifonela befike bechaza ukuthi hey mfethu wakhuluma washo kanje mfethu kukhona into eyembuleka ngaleso sikhathi leso. So ngaba umuntu enguye njengamanje. So ikhona le poem ethi isibani sami nangazi ukuthi ayazi le ngiphethe ikhandlela kuyo. uNkulunkulu wamaphanda uNkulunkulu wabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Leyo poem leyo abantu abaningi bayithokozela ngendlela ukuthi abanye babo bebengakwazi ukuthandaza kodwa uthi mangabe uyilalela wayesekwazi ukuthandaza. Kusho ukuthi leyo nto leyo into nami engigqugquzelayo ukuthi okay angiqhubeke ngoba kukhona izinto engiyivezayo umuntu osike engazazi. Uma uzobheka kahle manje isikhathini samanje ama 2000 amaningi awanayo le nto leyo ukuthi bayazazi abanye babuthi badabuka mangathi manje ngibuza omunye mhlawumbe ngithi isibongo sakho wakandaba awusho izithakazelo zakwadaba noma indabuko afika ngibuye nje emehleni yabo so angazi ukuthi athini. So izona izinto eziwusize emphakathini without umphakathi noticing ukuthi bayafunda ngalokho kithi. Okay no ngiyazwakala sonkondlo. Ngakubona uvela kumabonakode bafo. Yazi baningi kanjani abantu abafisa ukuvela e-TV. Kwamina nje bafo ngifuna ukuvela e-TV nje. Angifuna ukuvela e-TV. Kwamina yabona kuzomela nje ungitshela ukuthi wenze ngani. Kuzomela ungitshela ukuthi wenze ngani impela. Kuyafana. Namanje sise-TV. Kuzomela ngitshela. Sisemsakazweni siyabheka. Ufuna ukuvela ku-SABC njengaye. Sisema-camereni manje sema-TV. Yeah so ayikho enye i-TV edlula. Ayikho enye i-TV bafethu ayikho enye i-TV shwele. So like how did that came about like uyithole kanjani le opportunity ukuthi uvele ka-SABC? Mana ake ngixoxele indaba kushuthi into eyenzeka ngaleso sikhathi leso kwakuyi Sunday. Okay. Sasine load shedding last year December. Sasine load shedding vele sine load shedding nje njalo nje South Africa. So ifone yayicimile ngaleso sikhathi leso. Ngingatholi ma calls ngingatholi ama message. Kwathi ngo6 ntambama Sunday yakhona. Ngathola i-call from ubaba uKelvin Dludla. Angazi noma yamazi uKelvin Dludla waku SABC indaba. Hayi angimazi. Yeah, ngathola i-call from ubaba Kelvin Dludla wangitshela ukuthi mfokazi Zwide besicela ukuthi usivakashele kwa SABC Studios ngo6 ekseni ngeMonday. So awuzange wazi ukuthi inamba yakho mhlawumbe uyithole kanjani into efana nalezo wena nje wavela wathola i-call nje. So mhlawumbe uke wafaka okusa application mhlawumbe uzama ukuthi u-apply ukuthi uyoyenza inkondlo khona. Ngasho nje ngamafuphi bafa ngisiwe umuntu othanda ukuthi mhlambe send ama application mina ngithanda ukuthi ubone umsebenzi ngaleso sikhathi leso uthande futhi ke bese uyangibiza ngoba ubone umsebenzi thizeni. So into eyenzeka wabona umsebenzi wabese engithinta ikahle kahle umuntu owabona umsebenzi ukhona i-Facebook like influencer. Yeah, influencer kwakuthiwa uZipho Phuphu angazi sibongo sakhe ngibana ngisasikhumbuli kahle. Okay. Wabona like indlela engenza ngayo poetry so kwathiwa kudingakala i-poet. Vele bavele bangifonela vele ngoba i-poets around iGauteng vele bangithola sebengithola ku Facebook bakhuluma nami bangitshela ukuthi ngizofonela ubaba uKelvin Dludla. Okay. Wenza njalo wangifonela. Oh. Yeah. And then lokho kuyithuthukise kanjani mhlambe i-career yakho nje e-poet noma kwakusiza ngani ukuthi kwakuvele kwa SABC? Ukuvela kwa SABC kwakuyibonus bafa akusinto ukuthi mhlambe
nami as umuntu mhlambe ngangivele ngifisa ukuthi ngivele TV anginalo lento vele anginasifiso sokuvela TV but nginesifiso sokushintsha impilo yomuntu nginaleyo nto le so iyona into engigqugquzele kakhulu le ukuthi uma ngivela TV kukhona abantu abazosizakala so ngaba naleyo nto le ukuthi okay if ever ngivela TV ukhona indlebe ezizozwa and ezizozwa ngendlela okuyiyona yona so leyo kwaba ibonus kimi futhi yangisiza ukuthi ngikwazi ukuxhumana nabanye abantu engangabazi abawuthanda umsebenzi wami leso sikhathi yeah okay and do you think mhlambe social media it has grown in a way yokuthi you are popular especially on Facebook okay yeah like do you think ukuthi now it has an impact of the person you've became today? Do you think idlalile indima like ukuthi umsebenzi wakho mhlawumbe because khona kwezinye indawo mhlawumbe angithi like music when you do music khona indawo ngeke ukwazi ukuyireach but lawo ma video sokuwa poster iwona azokwazi afinyelele kulezo indawo lezo ngeke ufike kuzo wena physically so did social media mhlambe had an impact like in your whole like career mawubheka wena yeah as an artist vele ngisizakele nge-social media because kunabantu ababengawazi umsebenzi but sebayawazi kunabantu abaxhumana nathi through i-social media so unomuntu ofike uthanda umsebenzi mhlambe njengoba ngisuke ngiperforma lethe ngiperforma ku-SABC uma ngipost i-video kunomuntu osuke uthokozela lo msebenzi lo exhumane nathi ku-Facebook exhumane nathi ku-TikTok or ku-Instagram anyway la kwazi ukuthi khona sixhumane kuya so i-social media ibe ne-impact enkulu kabi to umsebenzi wethu njengamanje okay yeah so kusizile lokho okay and I think wapost ona i-president eliyasisilana post omunye noxolo umtshali indlela kaSompisi yo ngabona uyiphini post yakhe I think namanje ulokubambelele nje mawungena ku Facebook yakho ngiyokuthi mangimbheka Instagram shithi yo engisho ukuthi yo ngapostelo yasisi yo and vele ukuthi vele uyaza ngithi umuntu uma umbuka from e-TV umbuke vele umthande ebe naleyanto leya yeah so ngavuseleleka kakhulu lapha yeah nanokuthi vele mangifika lapha uwafike nje waba umuntu vele like oyithozela into ayibona ngaleso sikhathi leso yabo because ngathi ngena nje wathi oh nice yabo so nami kwanginikeza le nto ukuthi oh okay i-crush yami isho kanje so yangigqugquzela le nto leyo bafu yeah yo bafuna enhlanhla mina i-crush yami angikaze ngahlangana nayo ngicina ukuyibona e-TV kuphela kuzolunga social media kuphela na ku social media nje wena wathi walelo thobo ukuthi uhambe uyayibona nje ngqo live ayibona ayiperformela ayithanda lento engiyenzayo yeah sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho ke izinkanyezi zikhazimula khona sizathu sokuthi amazwi amanwalalelanga kahle ngisancenga abantu abami uphunyuka entendeni yesandla ucorona wabesefika kamhlaba izweni lamashayina bengamkhonza uNkulunkulu ophilayo bekhonza isithixo wahamba emoyeni njengothunyiweyo wafika esandleni njengobanjiweyo umoyizeliso kukaSathane ephikisana namandla kaMdali izinsuku zethu zakamhlaba seziphelile sifa nje kunabantu abadayisa uswidi edolobheni abanye balala khona emgwaqweni isiyaphela manje iAfrika iqedwa ngondlebe ezikhanyilanga beyisikela kwelinonile luyeza usuku iqinise ngeke salibalekela iguqa ngedolo intombazanyana ithi inkosi nakuba ngizofa kodwa ngikhulekela inhliziyo yami inothando kakhulu ayibisakwazi ukuhlukanisa uthando leqiniso nothando lesimanje kuphela kwesikhathi sahamba isikhathi saphela isikhathi bavakashele emaphandleni abezindaba ethi angakhuluma umuntu omdala amaqeda phelele umoya lolunyawo belingenampumulo yinde lendlela esengihambile kamhlaba ngakhokha ngomphefumulo wami nangezithukuthuku zami nje ngiphila kamhlaba
bathatha konke abasemzini ngizeleze mina ngisehlule kusendoda manje ngifana nomuntu oseshifa kamhlaba nosala nilibanga abantu abami kusho ikhehle elidala lakaKhumalo elalingumbhalo wezinkondlo lihayela abantu ezitimeleni livuselela ithemba kubasebenzi bomhlaba izigebengu kanye nezingane zasifunda isikole kuleya minyaka isiyishumi manje iminyaka isebenza wayethola imali ngethalente lakhe ukuze azokwazi ukondla lezi intandane ezingenabani manje useyamangala manje usebona nokwande edayisa ngomzimba yafohla inkomo kababa wayehambelala engazivikelanga kwangasiyo-ke inhloso wayefuna ukondla umndeni kwawihlahla esazizoba ngumthunzi wokuphumula kuleli khehla kanti inhlupheko sakwamukelaphi usedansela isiginci kanonhlupheko inqobo nje uma bezolala bedlile kosakubonakala ngelanga uma liphuma bathuka ekseni mabevuka umzimba kaNokwanda uhanjwa izibungu ulaka labaphansi lolu ekhanyisa impepho umuntu omdala ethi ukubiza izinyanya zehla izinyembezi ehluleke nokuzibamba kuyacaca basazofa indlala emveni kwenkulumo kamongameli kukhalo wesifazane owayexosha isigubhu esigangeni ethola ngengane ebitshingiwe ethi okungenani uma ngangipha yena ngizikhulisele yena bese ngikhathela ukubizwa ngenyumba ngoba Nkosi bathethelela abesifazana abahushula izisi bavike ngendlala nabo bethoyise bazo baziphika esiswini sengamahlwili akulona ubhubhane leliqeda abantu izulu lezandla elanikeza umuntu omnyama ukubaphalalisa igazi ezimbonini zamatekisi kahleni bomadoda yachitheka imizi kusala izintandane lento ayihlekisi kodwa ke ngokuguqubala kwezulu nangokuthula kwesiphepho sivuka sibonga impilo noma singena lutho kodwa umdali wenza icebo lokuba silale sifumbathile esho ngomkhuleko wesifazane ethi baba wena wenza ithembise ngezona ngicela ungigcinele izingane zami uma usungikhumbule kulomhlaba ziningi igameko kanti abanye bayafa abanye bavuke babonge ngehubo lika Davide noma ngihambe egodini lethunzi lokufa ngiyazi nenkosi uza kuba nami ngiphukubekezela nami ngivuke ngibonga impilo wena wabethele esiphambaneni ngosuku lesithathu wavuka bengisacela ukunikela nje ngingabambeleli kakhulu nginikelele uhambo lendlela ngaleshumi ngicela ukunikela nginikelela abantu abasha ikakhulukazi abantwana besifazane ukuthi mabangachithi isikhathi sabo uthandweni okungenani abafela empumeleleni nokulazi iqiniso ukube ngangigqoka izingubo zikano kushe ezathengwa ngemali ebizayo babezongithanda bonke labantu sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho ke izinkanyezi zikhazimula khona uzwide sonkondlo oma nkondlo izinkondlo masizibhala zona ziyankondloza powerful ngibone eba serious kakhulu bafu nasikafuna nokukhala hey bafu uphethe stuff is right powerful yeah so ngiyacabanga ukuthi umbuzo senguphendulile ekutheni ubafu uthe ikhona indlela engathula ngayo inkondlo ezokwenza ukuthi uma ngabe ngiyikhuluma nomuntu esuke ngilalele mhlawumbe ipresident mhlawumbe inkosi ngaleso sikhathi uma ngabe ngiyethulela izinto ezihlupha umphakathi ngiyethulela kanjani ngendlela yobunkondlo so iyona indlela engethula ngayo nice one bro nice kunjalo mntana okay so lenkondlo wayibhala it's based on i-COVID ngithi is based on iCovid kakhulu but ibe nokwenza neCovid shuthi isiqalo sayo uma ngiqala uma ngizothi sizathu sokuthi amazwi amanwalalelanga kukhuluma izwi likababa uNkulunkulu ukhuluma nabantu ngaleso sikhathi uthi anwalelelanga amazwi ami ngisancenga ngishuthi anikaze nilifunde iBhayibheli ni-understand kahle so izinto ezayishiwe eBhayibhelini kwakuthiwa kunezifo ezisazofika engalapheki ziyafika lezo zifo lezo izinto eziningi nje engisuke ngichaza into etranslate from iBhayibheli impilo esiyiphila ngalesikhathi sisiphila manje okay sesogoqa ke ungathini nje umyalezo wakho kwintsha ekulalele nefisayo kuba kulezi ngokulo ungathini nje i-motivation ubaluleke nje i-motivation yami kwintsha ngasho ukuthi mhlambe intsha isiqalile ukwenza lo mkhakha mhlambe siwenzayo ubunkondlo ukucula okwenzani ukuthi i-motivation yami namhlanje ukuthi kungcono ukuthatha isikhathi kunokuthi kusheshe kanti kuyadlula ngalokho ngichaza ukuthi
mangabe lento yenza ngaleso sikhathi ayitheli ithela akusho ukuthi ngeke izithela ithela kodwa izozithela ukuthi thina mele silinde senzeni sithandaze ungalahli yes ithemba ungalahli izona ikhali lezi kukhulunywa ngazo makuthiwa ungalahli ikhali zona ziphi ezamabandla amabandla lawo esisuke sikhuluma ngawo it's not ibandla ezibandla osontakulo but yinto osukuyenza esiza abantu beyibandla ngaleso sikhathi yes yeah so ungcono ukuthatha isikhathi kunokuthi kusheshe kanti kuyadlula into ebalekile le yeah so lokhuzi advice yami kuyintsha yamanje ukuthi kubekezele futhi ke inhlonipho iyona ehamba phambili bafuthi inhlonipho nomthandazo kuyikona konke ayi siyabonga kakhulu kuwe Zwide Kalanga hayi sibonge kakhulu bafuthi ukuthi uze nje usihloniphe uze siyakubonga kakhulu lokho sikufisela inhlanhla kukho konke okwenzayo emsebenzini wakho konke ngathi ngihamba kahle hayi nama ngithokoze bafowethu ngibonga ukuthi iMepo Media isibize la ekhaya namhlanje lokho kuyasijabulisa nathi uma ngabe sifonelwa abantu abakhulu kanje besitshela ukuthi asifize sizohlanganela nabo ngibonge nesupport ke kuwonke umuntu osilandelayo baqhubeke nabantu ukulandela umsebenzi wethu kuma social medias ku TikTok ku YouTube ku social media uZwide Sonkondlo so ku Facebook uZwide Sonkondlo ipage le Facebook lethu uZwide Sonkondlo Qhawe ipage le Instagram uZwide Sonkondlo uYouTube uZwide Sonkondlo TV then ku TikTok uZwide Sonkondlo yeah so ngamafuphi nje akekho umunye uZwide Sonkondlo ngaphandle kwalo okhona njengamanje shwele okay yeah okay no, sibongile kakhulu Zwide as we are wrapping it up ngicela ni subscribe ni like ni comment and hit that notification button so that you can be notified whenever we are dropping a video and see you next time guys we out danko yeah sure